Sanibonani bafowethu, sanibonani bafowethu, sanibonani bafowethu. UDokotela uSolomon ngaphansi emaMpondweni e-Eastern Cape. Sanibonani bafowethu. Bafowethu ngifuna sikhulume lapha, sikhulume ngale nto ekuthiwa ilumbo noma isilwane, isilwane nasokulala noma ilumbo makuthiwa una something maybe somewhere in your private parts. Eyi kunzima kakhulu. Yabona-ke njenganamhlanje ngithe mina abantu abangiphathele izinto zangempela zokuthi nasiyidilitha le nto lena masiwaremuva lawo ma-spirit lawo phezu komzimba wakho. Mina-ke bafethu ngiseyinyanga lesasizayo ngesintu, yayiva lento engishoyo, ngiphandle nayo emampondweni njengamanje. Ngathi ngiyobasiza bona labantu laba namhlanje. Ngithi mina ayikho into lebuhlungu njengelumba, ayikho into lebuhlungu njengokulala yisilwane ungazi ukuthi sewungabheka kuphi. Thola ukuthi esinye isikhathi uyazama kodwa still awulapheki. Kodwa njengamanje kunomunye umuthi nje loyimfihlo kakhulu esiwusebenzisayo kubantu abanenkinga lezinjalo. Njengamanje kukhanya kusile namhlanje kungolesingaphi today, ku-Wednesday, kulwesithathu, siyakhona-ke likhanye likanje. Ngithole laphana ku-072 744 7804. Konakele kakhulu, ngisekhaya ensikeni esigodlweni e-Eastern Cape, emaMpondweni, eLusikisiki, e-Unity Park. Ngithi mina ngijojo ngihlophe ngumkhongosi. Konakele, abantu bafuna usizo lwangempela. Zikhona-ke nezinto zenhlanhla, kodwa njengamanje ngigxile kuko ukuthi asithakathe lokuthakathiwe ebantwini kwafakwa. Mina ngifuna ukuthakatha ngokuthi ngikhiphe, uyayiva le nto le. Sekonakele kakhulu-ke, fona njengamanje. Every month ngenza sure ukuthi ngiba sePort Elizabeth, eBithram Street, eZwide. Uyongithola nalaphana njalo mhla ka-3 kuma-implant nje kanjalo. Asidibaneni nakhona-ke. Njengamanje ngisayothakatha njengamanje njengoba likhanya kusile. Ngithi mina happy Wednesday. Wena lonenkinga longayijwayele emzimbeni wakho, longadalwanga ngayo, feel free to call me, ngikusize, sihlengahlengise ukuthi namanje kwenzakalani kubantu base-KZN. Bayafika nalapho abanenkinga lezinjalo, asibasize nanoma unguphi. Mina I'm willing to siza you, anginayo inkinga, kodwa ngithi mina funa uze kumuthi uvuka ukuthi isimo sakho siyavuma, ungasuke utheleke uvuka ukuthi akuvumi. Ngithi mina makhosi amakhulu, indlondlo bashisa ngohlophe-ke lo Thumbazi. Ngithi mina happy Wednesday, makhosi.